if you left me, Lord, bengingabaphi nje uma wena wangishiya. You waited and you shone so patiently. Ngesineke ube naso kimina. You called out my name, knew my past, and covered my shame. How I wish, Mkhathini, someone would cover my shame. Someone amlaleli ngumsakazo Ivuma 103, the adult radio for the young at heart. Mina ngudidingo kaNkosi njalo ngalesi sikhathi. Imina enqaka intambo kuDaviola, the weekend boyfriend. This is ayakhona le comfort zone eClermont. Usafisa ukuyibona naye nokubonana naye nako konke akwenzayo nokulalela umculo omnandi. Mlandela umfaka Daviola lapha eComfort Zone la yekhona. Mina noMkhathini sizocwilisa inhliziyo yakho emafutheni kaMoya Ingcwele. Sihlale nawe kuze kube yilolana le hora lesikhombisa, futhi sixoxa nawe la ku 073 709 1991 073 709 1991 noma lapha ku 8610 10300 086 1010 300 nalapha ke ku Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu yakhona, ebese usenzela umusa usilandele uphinde usithande pho ngoba vele siyathandana thina nawe iSound Doctrine Hub. Nawe sithandana into engasukumi phansi. Sawubona ke nawe la ukhona usemotini usekhaya. Ngiphinde ngicele bayashaya laba semotini okuyinto esithokozela kakhulu, kodwa mongazama uthola indawo ephephile ebese ubhaka eceleni phela kungazwakala umoya omningi bese wena sakuzwa nalento ofisa ukuyishare nathi singayizwa. Khona lapha ku 0861010 086 1010 300 noma uthumele voice note ne text message yakho ku 073 709 1991. Nanjalo umuzu usebenzisa noma uzothumela i voice note usemotini, phakele eceleni uthi wehlisa ijubane bese uthumela i voice note yakho. Sabona Mkhathini, mfowethu nikhonze kahle namuhla. Sibingelele mfundisi, siyababingelela nabalaleli. Siyayibonga kakhulu inkosi, umusa wayo mkhulu awupheli. Uyabekezela njengoba esho Travis Green, uyasilinda. Size kuyena ngesikhathi esifanele. Sikhonze kahle mfundisi. Si recover from i-activity yonke yayizolo. Kodwa futhi celebrate, sibuyekeza mfundisi uDlamini eshaya amaqabantshintshi ezinto ebeyifundiswa izolo nezinto esizwile. Kumnandi kakhulu ukubona uNkulunkulu esebenza enzela abantwana bakho okuhle, bahlomise ebaluleka. Kube mnandi kakhulu mfundisi, siyabonga. Siyabonga kakhulu nokukhunjuzwa nje lawa maqabantshintshi. Nathi sikhonze kahle impela nanoma umfundisi wethu bengenawo umusa wamaqabantshintshi wayizolo namuhla, kepha siyathemba ukuthi konke kuhambe kahle. Sibonge kibo bonke abekade bezivakashele, abalaleli balomsakazo, abanye bebeqala ukufika izolo. Hawu singathini nje idubulo zayizolo. Asiqale nje Mkhathini ngokubonga. Sibonge i-turnout, sibonge ikhwelo lithe melihlatshwa, abalaleli nabathandi, hayi balomsakazo kuphela, abalaleli nabathandi balolihlelo, okuwabantu abathanda izwi likaNkulunkulu nabathanda abantwana bakaNkulunkulu, basabela ngey'nkane, beza kizo zonke iy'nkalo zeKwaZulu Natali. Asibonge nje kakhulu Mkhathini, asizwe Mkhathini ukuthi ukubonga kwakho uthini kubona. Kube mnandi ukubona imix ney'nhlobo zabantu, bebaningi abantu abasebasha, abasanethemba lokushada. Bekukhona kodwa nabantu asebekhulile obonayo ukuthi abasanalo ithemba lokushada, kodwa bayafuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uthini kubona, ukhuluma uthini ngalesimo sabo.
sokuba single noma bengasanakho ukuthi bazoshada. And inkomfa ibikhava zonke lezo zinto. Khona aba-divorced akade bekhona, khona abashonelwa. Khona abashonelwa kodwa sebeshadile futhi, beshare lawo ma-experiences nathi. Nabashadile bebekhona njengoba sashilo ukuthi wonke umuntu wamukelekile. Futhi siyafuna impela bazolekelela nathi sizofunda kubona. So ke ngiyakubonga kakhulu lokho mina mfundisi ngoba uNkulunkulu obahlelayo abantu. Ungalideka itafula kungafiki umuntu azodla, usulidekile itafula kodwa uNkulunkulu uyayicreate i-appetite kubantwana bakhe for izwi lakhe. Bese beyeza ngempela bezofuna ukudla futhi uyezwa mawuxoxa nabantu noma uzwi ama-comments abo nemibuzo yabo yese abantu balambele ukwazi ngempela ukuthi uNkulunkulu uthini. Bayazi ukuthi abantu bathini. Kodwa ama-opinions abantu awasizi njalo, bafuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu. So inhliziyo yami igcwele mfundisi ukuthi cosolo lokho mina. Sibonge kakhulu Mkhathini kwithimba ebelihola ubaba nomama womfosi izayona isindisiwe suka le Escort eMidland Mkhathini abasikhonze ngeindlela eziningi ezahlukahlukene thinta inhliziyo. uNkulunkulu abasebenzisa kakhulu ukupenetrate inhliziyo zethu siyibuke nathi ukuthi hayi impela kuningi umsebenzi. Umnandi kakhulu baba umfusi imfundiso zakhe kodwa kumnandi futhi ubaba umfusi uvela uthi mawummemile afike nebandla lonke futhi akafiki nabantu abasha nje kuphela kule nkomfa. Afike nabantu asebeqinile abazoxoxela ngama experiences zabo nokuhamba kwabo noNkulunkulu. Ezinye zalezi zinto abantu abasha aba-excited ngazo babe benza amaphutha ngazo bazokutshela ukuthi sesadlula lapho lo mgaqo uhamba uphelele la. Sijabule kakhulu noma umfusi wabakhonza abesifazane ngesikhathi sekuhlukene namadoda ewodwa nabesifazane bebodwa. Ngizwile amazwi akho ukuthi besiza kakhulu kubantu ade belalele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo baba umfusi na yonke team yakhe lapha. Igalelo lihle impela siyabonga. Kunabo mama nawo baba kodwa bomama baningi kakhulu abakade besebenza behind the scenes benza sure ukuthi nathi sinoshukela asinyukela ushukela nathi mesilambile sivukele ulaka luvuke basiphekela ukudla kumnandi basenzela nama dessert amnandi basenzela nje umsebenzi omuhle bethule nje quietly behind the scenes. Sibabonge nabo Mkhathini sithini kubona. It's a very important ministry leyo mfundisi ejwayele ukungalithola idumela nokubongwa okuyifanele kodwa abantu ngeke bakwazi ukudla izwi likaNkulunkulu basizakale ngalo. Izisu zikhala belambile bayadinga ukuthi banikeze ukudla lesisikhathi nje sokudla isikhathi sokuxoxa uNkulunkulu wadala nje ukuthi kunjalo abantu around itafula kukhona nokuningi okwenzakalayo ngokomoya. uJesu wayebuya lishaya itafula yakhumbula mayevukile ekufeni ezozuma abafundi bakhe sebedoba bathi mabephuma bamfica usebenzele ibreakfast lapha nobabenzela ufish nesinkwa ebanikeza ukuthi badle. Uyamkhumbula efida abantu inqwaba yabantu 5000 phinda fide 4000. So le ministry yokwenza ukudla akusiyinto edelelekile into noNkulunkulu uqobo lwakhe ayenzayo. uNkulunkulu uyangena emakhishini asezulwini aphekela uIsrael awubhakela amakhekhe awuthumele ngezandla zeingilosi imana. So ke siyababonga kakhulu sidlile sabusiseka sasashawa ngedessert usalindele seyophela inkonzo naqhamuka okunye. Siyabonga kakhulu bomama enenze lo msebenzi. Bese kuba nabazalwane nje Mkhathini abanikele ngezimali zokuthi kuphekwe nokuthi inkonfa yenzeke. Kube nabazalwane abanikele ngokudla amarayisi amaveji kube nabazalwane abanikele ngesikhathi sabo. Kube nabazalwane abanikele ngeimoto zabo ukuthi le nkonfa iphumelele. Kube nabazalwane abanikeze ngesikhathi nje sokukhuleka bekhulekela inkonfa. Singabonga sithini Mkhathini uNkulunkulu uyabazi bonke labo bantu nemisebenzi abayenzile all for one thing Mkhathini. Abantu abaningi
babone mina nawe sime lapha phambili, babone ubaba Mfusi eme lapha phambili. Asiyiboni lento ukuthi uNkulunkulu uthethe ithimba lonke lebandla lakhe wathi wena ngena la, lwangene la, lwangene la, lwangene la. Iphumelele lento. Mina nawe nobaba Mfusi sisodwa besingeke siyenze lento. Ubaba Mfusi bengeke ayenza yedwa naye, kodwa uNkulunkulu lethe bonke laba abanye who are working behind the scenes. Siyabonga kubona kakhulu sithi izandla zidlula ikhanda. Kathini asikhuleke sizokwazi ukuthi ke nalaba abahlulekile ukuthi babe khona izolo kwazi sephela bekuyimpela sonto enkulu. Thina ngapha siyenza inkomfa yabasha nangapha ku-Durban July bathi abasha baye khona, kepha sibone ngathi abantu bebeningi kakhulu ngapha enkomfeni ukudlula ngale ku-Durban July. Siyambonga uJehova. Asithi-ke simkhule sibehlulekile labo ukufika ebese nathi sibahlaba ngamagqabantshintshi njengoba ushilo Mkhathini. Asikhuleke mfowethu. Siyabonga Nkosi ngokuthi masikhulekile bese uyasenzela izinto esicelile. Umuntu angahlela inhlela azenze kodwa uwena owenza izinto iphumelele eyakhe intando emayo. Siyakubonga Inkosi ukuthi wenza inkomfa izolo ibe impumelelo ngale ndlela. Sikhulekela ukuthi inhloso yayo enkulu okukusiza abantu ngokomoya nayo iphumelele, ekakhulukazi abantu abangashadile. Sikhulekela ukuthi ubasize bakwazi ukunqoba ilingo zezono zokocansi while besa single. Siyazi ukuthi isikhathi uSathane azingelayo kusona efuna ukubangcolisa, efuna ukubona balimazane, bayilimaze bona, baphoxe ivangeli njengoba kuyaye kwenzeka impela nxa abazalwane sebona ngokocansi. Banikeza ukunqoba Inkosi izwi lakho elitshaliwe enhlizweni zabo limile lithele izithelo zobungcwele zokwazi ukuyithiba ezintweni zokocansi kuze kufike isikhathi somshado. Siyayikhulekela nayo imishado ukuthi ivame ibe mningi ebandleni lakho. Sikhulekela ukuhlakanipha singathatha ama-values asezweni njengokuthanda imali siwenze agcine yihibe kubantu abafuna ukushada, kodwa sisinike ukuhlakanipha khona izokwanda. Sikhulekela ukuthi nayo ingabi isithixo kulabo ofuna bahlale besingle whether isikhashanyana noma impilo zabo zonke, kodwa bakwazi ukwamukela intando yakho ma ubabizele ekutheni babe single. Siyakhuleka Inkosi ukuthi namanje masikhuluma basizakala abalalele. Siyakhulekela ukuthi abakade bebambekile kulezono zokocansi through ama-process abo okuye emshadweni bedata ubasize bakhululeke. Abasebonile bakhumbule ukuthi liyatholakala uxolo nokuthethelelwa kwezono kuKristu Jesu. Ubasindise Nkosi kulokho, ubusisa konke esikwenza egameni likaJesu. Amen. Amen. Siyabonga Mkhathini. Asisho futhi ukuthi siyabonga kakhulu kibo bonke abakade bekhona. Namuhla-ke sizobanikeza nje amagqabantshintshi ukuthi kwenzakaleni izolo, kodwa okukhulukazi namuhla Mkhathini kunemibuzo ebuzwe izolo engaphendulekanga ngenxa yesikhathi, hayi ngoba besingathanda ukuyiphendula, kepha ngenxa yesikhathi kwazisa abanye abantu bevela kude kufanele bagibela, abanye babo bahamba nge-public transport. Shaya ihora lesine impela wabona ukuthi hayi cha, asibadedela abantu bakaNkulunkulu imibuzo-ke njengoba sibathembisile ukuthi sizoyiphendula namuhla emoyeni. Benze njalo-ke wena bungabe ubungekho unawo umbuzo awusithinte la ku-086 10 300 086 10 300 noma ku-073 709 1991 073 709 1991 noma 086 10 300. Sikhulume nawe bukhoma noma lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu. Khumbula phela uma ufika kuyona-ke uyilandele uphinde futhi usithande phela ngendlela osithanda ngayo. Mkhathini na kuvelile njengoba bushushilo ukuthi kuna sibe nezifundiso ezihlangene
emva kwaleyo session leyo kwasekuhlukana besilisa nabesifazana, hayi ngoba sibahlukanise, kepha kunembuzo abantu besilisa bafeel comfortable ukuthi bangayibuza bebodwa, kanjalo nabesifazane banemibuzo abangafala fika comfortable beyibuze engekho owesilisa, noma mhlambe sesibanengi kakhulu kanti masiyidlanzana bayakwazi ukuthi bayibuze leyo mbuzo. Kepha-ke asithi Mkhathini kade lo eshaya asivele simthathe nanoma singandlelelanga ngoba kwazise lo hlelo leni. Sanibona, siyakwamukela emoyeni, sawubona. Sawubona. Siphilile Nkosi yami, njani wena? Mfowethu. Yeah. Empilweni yami ugcine hamba bona indlela zokuphila ehlukahlukene, kahle ngumntwana ophuma nje eyunivesithi kade ebhekiseka ngaphandle empilweni ebhekisile zakhe. Manje ngesikhathi esincane ngathi ukuhlala nje ngibuka nami ibizo lami ngalapha ngathola imfundiso ngakhetha-ke ibandla ngakhoze kulona inkinga lapho agcina ngiyifundela mina-ke ibhayibheli lisifundisa mina ngikhuleka njalo ngisigwema nokuyima abandleni ahlukahlukene ngoba khona into engayitholi khona. So ukuhamba kwesikhathi-ke manje senginaso kufuna khona ukuthola umuntu wesifazane engaphisana naye. Nje ngiyabona ukuthi lokho kumele ngikwenze ukuthi ezandleni ngoba ngithanda impilo Jesu Kristu asibekele emhlabeni. Futhi kule mabandla engikhonza kuwona ngathi kumele ngithele khona ukuze ngibho wakhona ngokuphelele ukuze ngizamukele ngibesekhaya bese ngiyahluleka ukwenza njalo ngoba ngale khaya kuphilwa ngale ndlela yamasiko esintu. Into ebisibona mina singenaphutha ukuzenza. Silahlekile lensizwe, ngiyacabanga mhlambe kuphele nomoya. Bengifisa ukubuza Mkhathini ukuthi njengoba ethi kulamabandla bathi uzinikele, ubesembonile yini lo afuna ukushadela noma efisa ukuthi angashadela naye, kona uthi isikhathi sesifikile, kepha naku-ke usehambe singamzwanga lowo mbuzo loyo, kepha makukhona okucoshile kuyena ngiyathemba Mkhathini ukuthi sizomphendula. But-ke asibheke-ke sizomphendula naye, mhlawumbe uzophinda shaya sizomphendula naye kule minye imibuzo efikile. Uthi lo mlaleli unavigate kanjani la emdatweni, angazi ngiyibize ngani ngesizulu lento yomdate mina ngikhule ingekho angiyazi, you know, so abalaleli bazangixolela mangazi ukuthi ngiyibize ngithini. But uthi unavigate kanjani kulento yomdate unomsebenzi obhedayo ongakhokheli kahle, uyadate impela noma uyafuna ukudate but uzibuza ukuthi uzonavigate njani kulento ngoba awuholi kahle. Lento Mkhathini ifana neminye imibuzo ebuzwe ngesikhathi sabesilisa ngaphandle. Abantu besilisa bayafuna impela ukushada, kepha into abayibona kuyingqinamba enkulu kakhulu ukuthi bashadelwe ilento yemali. Nangu-ke naye lo akakhulumi-ke ngomshado, mhlawumbe ukhuluma ngokudata lokhu okuzolidela emshadweni. So uyiqala kanjani into uyibona ukuthi ngeke ize iphumelele ngokweso lakhe ngobe ebona amandla akhe nomsebenzi awusebenzayo ukuthi awukhokhi kahle? Simlekelela kanjani lo mlaleli Mkhathini? Okokuqala engingakusho lento yemali ukuze umuntu ashade into ezizakhele yona thina njengabantu akhula sithina ndle emnyama. Ngokwezwi likaNkulunkulu ayikho requirement ukuthi umuntu akaqale abe nemali eningi ngaphambi kokuthi ashade.
ukushada nje ukuyibophezela kwendoda nomuntu wesifazane ukuthi indoda imthande lo wesifazane ayihloniphe le ndoda, babe munye ngokucansi, bazala abantwana, balekelane empilweni zabo. Isimo sabo sezomnotho asiyinto ebalekile kakhulu. Ma indoda ihlwempu owesifazane willing ukuthi ashade nendoda ehlwempu, ayikho inkinga, bebengashada bashare lokho okuncane indoda esuke nakho. So ke le ndaba yemali sizenzele thina, isiko impilo nje lethu elingekho futhi kwezinye izizwe. Ezinye izizwe kwabamhlophe uthola ukuthi umuntu ushada ngaphandle kokukhokha ngisho isenti. Ngike ngichaze kakhulu umfundisi ngalapha besihlala ngakhona, ngibone laba uma babuke ngathi bahlala emgaqweni, bangcolile, yabona nendlela baqoke, uyabona ukuthi abanalutho, kodwa le ndoda ihamba nonkosikazi. Iyokhona injalo, ungathi niyiphara kuleyo category leyo, kodwa laba bamhlophe uhamba nomuntu wakhe nengane. Laba bethu akwenzeki ngoba thina sakhe i-barriers, zakhele thina, yakhiwa okhokho, nathi siyayiqhubezela phambili kunokuthi idilize i-barrier yemali. So ke ngicathi mina kubalulekile ukuthi siyilungise leyo nto. Ngathi kodwa kuyena-ke lo onalenkinga ngqo, ngithe kubona izolo ake nizame, nihluleke nizamile madoda, ngoba intombi yamqoma umuntu engenayo imali yini pho levimbayo ukuthi bashade. Ma ukuthi umama ekhaya ake kukhulume nomama Ncengwe, intombazana ake ikhulume nomama, intombazane ingayiphakamisi ithi ifuna ukukhishwa ngemali enkulu, ibisiqomile already, amanye aseze azali ingane. Bona kuyena lo muntu ongasebenzi noma osebenza into engacacile, yini pho ningavele nishade. So ke ngathi mina pika abakhongi uhamba uyoshe ekhweni ukuthi awunayo imali kodwa uyacela ukushada, gqugquzela abazali ukuthi bayiconsider into enjalo kunokuthi izingane kuze konakale ngenxa ukuthi kulindwe imali. Asisho Mkhathini ukuthi ngokwezwi likaNkulunkulu munye kuphela umgomo noma umyalelo okhona ezwini ukuthi ungamshadi umuntu nje. Ngaphandle kwalowo ayikho enye futhi ingqinamba. Lo mgomo noma lo myalelo ukuthi ungathi usindisiwe udate noma ushade umuntu ongasindisiwe. Yiloko nje kuphela, imali, amasiko, education, imoto, yini, zonke lezo zinto lezo are not biblical requirements. Akukho nje eBhayibhelini ukuthi that's a biblical requirement. The only thing eseBhayibhelini ukuthi mawuthi uyadate noma uthi uyashada akube umuntu osindisiwe. Uma engasindisiwe akahambe ngendlela, ngisho enayo yonke imali yokulobola, enayo yonke into yokwenza inzipho nokuthenga ama-weave nokuthenga umuzi omkhulu emhlanga nasebhalito, akahambe ngendlela nemali yakhe. Kusho izwi kiloko kuphela okukhona Mkhathini. Okunye futhi iloko nje ngibusho ukuthi izinto esizenzela zona thina izwi lingasho. Kepha ngiyafisa Mkhathini sisho ukuthi kubalulekile phela ukuthi uma umzalwane akuleso simo singenamali, intombazane ivela emndenini ofunayo ilobola, kuba yini irole yebandla ukulekelela lo mzalwane ukuze bangaweli esonweni agcine sezala izingane nezimbili, kwazise phela lemizwa iyiqiniso, ireal, lemizwa anayo folosisi, ikakhulukazi lemizwa yocansi. Simlekelela kanjani-ke umuntu onjalo njengebandla? Abebe khona inkonzo bazokhumbula ukuthi umfundisi uNkosi usixoxele istory ibandla layelake lahlanganisa khona ngempela imali, lamlobolela umuntu, kwahlanganiswa nama-resources, kwagcina kushadiwe. Ngicathi into enhle leyo yokuyiconsider. Engcono kodwa kunayo ngicabanga ukuthi lo mndeni uma ukuthi umndeni okholwayo ake uyibuyekeze isidingo sawo semali. Yindaba befuna leli lobolo futhi belifuna libe lingaka. Ma umuntu eyihlola isikhathi esiningi izathu zakhe azikho zinhle, akuzona izathu ezinobuNkulunkulu. Ufuna leli lobolo nale ngubo khona ezobonwa odadewabo, abangani bakhe nomakhelwane ukuthi nayo umuntu nabo blankets namacansi nani befika. Akubi izathu ezinhle. So makwabazwana abakholwayo ngathi ake
thina esikholwayo esizela amantombazane siyibuyekeze indaba yelobolo senze kube lula, sifunde kwezinye izinhlanga senze kube lula ukuthi abantwana bashade noma kuthiwa imalayikho. Kodwa-ke ma abantu bengakholwa bedweba umuqa ngempela ukuthi akuzukwenzeka, yebo-ke ibandla ake libone ukuthi lingalekelela kanjani limlekelele umkhwenyana lo. Of course indoda kufanele izame kucaca ukuthi ihluleke iyazama ngempela, hayi ivila, sikhuluma ngevila nelifuna ukuyigqoka imali, akaswenke umuntu wakhona kodwa uthi akanalo ilobolo. Asikhulumi ngaleyo genge leyo idinga ukwelulekwa ukuthi athembe kumuntu afeze imigomo kufanele ayifeze ngemali uNkulunkulu amnika yona. Kodwa-ke maxewa ngempela abazalwane abalekelelane, kodwa ngifisa kakhulukazi kushintsha imindeni ukuze izinto ibe lula. Asikwamukele emoyeni, sawubona. Sawubona mlaleli, siyakwamukela emoyeni. Nkosi nabafokuzela asibingelele. Amen. Wena mfokamyeni ngigcine usingile phela uzofika enkonfeni, kwenze njani? Asiqhubeke ungasaphenduka. Ndimo ibuye kwesikhathi ukuthi beyivuma kodwa igcine ngasavumi ngenxa yokuthi uthola ukuthi i-location isikhomba kwenye indawo ngoba phela impilo sosikhathi nezinto zayo nje baba. Njalo mfethu kunjalo. No, angiqale baba before ngiphawule ngikhuluma ngayo. Kuba kumfundisi uMajola la ube wangithinta ngekhathi semini sisanda kube enkonzweni ngabo past 1 ngabo 2. Umoya wakhe waphukile kakhulu, inhliziyo yakhe ibuhlungu. Nami for the first time ever since ngamazi wabomfundisi uMajola bengiqala ukuzwa leyana ehaseka kabuhlungu. Mfokamyeni angazi ushaya ukuphi namuhla, inetwork yakho yimbi nje kakhulu mfethu. Yimbi, ake sizame futhi kepha yimbi nje. Hayi mfokamyeni, siyafisa ukwazi ukuthi yini lephethe ubaba Majola kabuhlungu kangaka ukuze phela makhona nathi singakwenza ukuthi kulungiswe isimo noma sishintshe noma sikhulekise, ngiyaxolisa sikwazi ukwenza. Awuphinde usithinte mfokamyeni usendaweni engcono, funa nje igquma la lapha empangeni umekulona. Siyakwamukela, sabona. Akuzame mfokamyeni. Uthi izolo ngekhathi zasebusuku bangenelwe izigebengu ebandleni, bathatha i-sound system abayisebenzisayo ebandla, bathatha isitofu abaphekela ngaso iy'ngane lezi abasuke beyisiza, bathatha ngisho ukudla imbala. So ebesicela kakhulu nje imkhuleko ukuthi simkhulekise nje siyibandla likaKristu, wathi angudlulise lokuyise umkhono. Hayi mfokamyeni, akuvumi nje impela namuhla, kepha sizwile ukuthi kungena izigebengu lapha ebandleni zantshontsha isitofu ne-sound system. Kubuhlungu ukuzwa lokho mkhathini. Uma ucabanga ukuthi zonke lezi zinto zisetshenziselwa ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, zithengwe ngama-resources kaNkulunkulu, just that drawback, that inconvenience, umuntu nje angene endaweni yakho in your private space azenzela umathanda. Lento mkhathini ivusa imizwa emibi enhlizweni, ivusa imicabango emibi. Mina-ke as a human being ivusa nolaka, ngizibone sengifisa ukuyibambela yena lowo muntu loyo. Kepha-ke nawo amazwi mkhathini siwathola lapha encwadini yabaseFilipi chapter 4 from verse 4 kuya ku7. Uthi asithokoze enkosini njalo, phinda athi thokozani futhi enkosini. Uthi icelo zenu njengako lokho lento eyenzekile, icelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngemkhuleko nokunxusa kanye nokubonga.
ebesathi ningakhathazeki ngalutho. Ngiyalithanda lelo ngakhathazeki because mina ngikhathazeka I think ukudlula wonke umuntu. Ngiyastressa kakhulu I think ukudlula wonke umuntu. Ngistressa izo zonke lezi zinto ezihlukumeza inhliziyo yami. Ebesathi singakhathazeki. Ngithola icomfort ukuthi ngingakhathazeki for two reasons. Ayikho into eyenzakalayo ingadalwanga uNkulunkulu ukuthi yenzeke, noma ayikho into eyenzakalayo ingadedelwanga uNkulunkulu ukuthi yenzeke. Now mase ngiba anxious ngalezi zinto bengishare lento izolo kwinkomfa, mase ngiba anxious inhliziyo yami vele igaya izibozi, ngimfise lokubi lo muntu loyo, ingqondo yami bese icabanga imicabango emibi ukuthi ngingamfuna kanjani, ngimthole ngenzeni, mhlawumbe ngimthola nje ngizobe sengimnquma uqhoqhoqo noma yini lapho, bese lelo lizwi lithi ungakhathazeki ngalutho, nikela konke lokho kuNkulunkulu. Uma usuwenze njalo, ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuzolondoloza lenhliziyo egaya izibozi, enama-feelings are real wentukuthelo, ne-resentment, ne-frustration. Ama-feelings are real because sound system ehambile, isitofu sihambile, iy'ngane efanele yiphekele, ukudla sekutshontshiwe. Lawo ma-feelings are real. Ebesithi ukuthula kaNkulunkulu kuzoyilondoloza leyo nhliziyo, kulondoloze le nhliziyo nengqondo yakho, le nemicabango emibi ebesiyakwenza. Uthokoza nenkosini, uthokozela ukuthi untshontshelwe, uthokoza enkosini ukuthi kiso sonke leso simo uNkulunkulu osidedelile ukuthi senzeke. Uzobonakalisa ubukhulu bakhe uma siletha konke kuyena ngokunxusa, ngokukhuleka and thanksgiving. Ngingasho njalo nje kubaba umyeni, kepha soqhubeka sikhuleke emkhathini. Nango emkhathini uSis Pearl noma uMama Pearl uthi, good evening our pastors in Christ, Baba Nkosi noBaba Khoza. We greet you in his name, waiting for this heavenly appointment. Looking forward to your rewarding teachings. God bless. Kusho uMama Pearl hambisana nondodana yakhe uAndile. Na umunye uthi, greetings bafundisi, umfundisi Nkosi nomfundisi Khoza. Jabulile ukubona umfundisi uKhoza, sikhonze kahle SDF, ngathinteka kakhulu, niyathandwa kakhulu. Akazisho ukuthi ubani lo, kepha-ke ngiyacabanga ukuthi ufikile-ke nase-SDF namuhla ngoba ujabulela ukubona umkhathini izolo. Khonze kakhulu. Uzakhona Isimero Makhumalo uthi, sanibona bafundisi bami, seliphinde lwafika lo suku lomnandi. Ngilalele bafundisi bami njengenjwayelo, uyasidansela lapha. Uthi koze kushaye lona lelo hora elibi elingahlukanisa nani. Nathi asilithandi lelo hora wena Makhumalo, kodwa singabuye sithini. Shalom bafundisi bami engibathandayo, ngihleli nani nje nginilalele nezimfundiso ezakhayo. Ngisekhaya eRichards Bay eMadlanzini. Amen. Kusho uSisi Angie kaShobete lapha eRichards Bay. Ebese na umunye umlaleli uthi, ngiyabingelela abafundisi, bengicela ukubuza ukuthi ngokwezwi likaNkulunkulu iyiphi iprocedure eright yokungena emshadweni. Uthi ngicela ukuba anonymous. Asithathe nangomunye. Sakwamukele emoyeni, sawubona. Baba sengiphinde ngabuya Hayi. Inkosi ayivumi ngawe namuhla emyeni, asivele samukele nje ukuthi cha inkosi ibingathandi ukuthi kwenzeke ngalendlela okwenzeka ngayo. Mkhathini sithini kulabalaleli asebeshayile nalabo bathumela ama-notice, ama-messages wabo? Ibikhona nemibuzo efana nawo lokuthi ngokwezwi likaNkulunkulu kuyiwa kanjani emshadweni. Abanye bebuza ukuthi dating ngabe iyona indlela eright, ushela kanjani mawushela umzalwane nakho konke lokho. Mawubuka iBhayibheli ubona indlela ezahlukahlukene abantu abangena ngazo emshadweni, bese lingasho ukuthi kukhona eyodwa leprescribayo. For example, iBhayibheli ligcwele imishado earranged njengomshado kaRebecca no Isaac. Baqala ukubonana ngelanga kuzolungiselwa umshado, wahamba uRebecca walandwa inceku kaAbraham baba kaIsaac.
akazange azamshele, akazange azayikhethele yena, kodwa wamthanda-ke bashada kahle. Kuyasebenza nalokho futhi uyambona noJakobe indodana yakho Isaac, yena uyikhethela uRachel. Siyazi kwenzakalani, wagcina eshade uLeah kuqala kodwa wagcina emshadile uRachel eyithandele yena. Zahlukahlukene indlela. Okubalekile izwe likuvezayo ukuthi simele ukubalekela izono zokocansi eziyisilingo kakhulu kubantu abangakashadi kodwa asebelungiselela ukuyemshadweni. Noma yiphi indlela oyisebenzisayo, whether uyikhethela wena uyishelele bese ni-involve ibandla masenilungela ukushada nemndeni, kodwa akungabi khona ukonakala kokocansi, akungabi khona indlela yokuthintana, indlela yokucabuzana, indlela noma ucansi uqobo lwalo, ayingabi khona izinto zocansi nezinto eziholela ocansini, ayingabi involved kulobudlelwane benu noma ingabe nenza kanjani. Umfundisi uMfusi uadvocate kakhulu for le ndlela esiyaziyo yakudala ukuthi insizwa itshela umfundisi akhulume nomfundisi wentombi ngale, bakhulume naye intombi, kwakhona nabakhokheli ba-arrangelwe yibandla. Nabi inhloso yabo ukuthi lento ibengcwele ingabi nasihla nama-temptations. Abanye bakhuluma nge-dating ukuthi ikhona emabandleni yenzeka. Umuntu acela omunye ukuthi sicela siyophuza ikhofi ngenhloso yokuthi baxoxisane, abone ukuthi kungenzeka yini ukuthi bagcine beshadile. Nalokho alikunqabela izwi likaNkulunkulu, kodwa-ke zikhona iy'ngozi okufanele uyigweme. Sengibale yokuqala eyilingo zocansi, kodwa enye ingozi ileyo yokulimazana emphefumulweni, enhlizweni. Umuntu ufike umnikeze ithemba lokuthi usuzoshada naye, usuyasuka sewuthi wena ayi sekhona sokubonile okungahambi kahle ngakho usafuna ukushada, usuyayiphula inhliziyo yakhe. Umuntu athi eshada kuwabantu ngoba kade kasephakamisa amathemba yonke indawo, ngakho asiyigade siyiqaphele le dating ngoba inalobo bungozi. Ayinabo nje ubungozi bezocansi kuphela, kodwa inobungozi usuphuza ikhofi nabantu abangaki, ngoba phela uma ucela umuntu ekhofini uyazi ukuthi uqonda ukuthini. So-ke ayinhle leyo. Siqhuzela ukuthi akube nendlela umuntu azombuka ngayo, umuntu embukela kude noma embukela la eduze kodwa esixukwini, angaphakamisa inhliziyo yakhe, ayiphakamise only when ngempela esenesiqiniseko ukuthi uyena lo engifuna ukushada naye, then ke baqala iprocess kanje. Futhi kuyenzeka, akusinto engenzeki ngoba njengoba sibona ngikhuluma ngeBhayibheli, abantu bayashada, imishado ilaste bengazange bashelane bona, bengazange badate. Ayikho lento ukuthi kufanele uqala umazi. Okubalekile ukuthi uma senishadile nenze ngokwezwi likaNkulunkulu. I-divorce ayizi ngoba abantu bebengazani, iza ngoba abantu bengafuni ukulalela uNkulunkulu. Indoda ayifuni ukulalela uNkulunkulu, owesifazane akafuni ukulalela uNkulunkulu. Ngakho singabeka nje kanjalo broadly mfundisi. Nawu uNonjabulo kaMwelase, uMamwelase kaNamazibuko, dadewethu lo osithanda kakhulu ney'nkomfa zethu, akaphuthelwa izona, kepha izolo uphuthelwe uthi hawu bafundisi bami, hawu bengithi ngeke ngisho lutho, but-ke akuthuleki ngaleli hora elingusimangaliso kakhulu. Ngiphuthelwe izolo, ngibuhlungu, iflu ithe no. Siyabonga ukuthi kuhambe kahle usesimethi kanye noKhayelihle kaMthimkhulu bayamphendula bathi awu sorry sithandwa, awu ube ngcono uthi ukuyeka umkhuhlane. Nangu Sithabiseni kaMlambo uthi sawubona baMkhosi nobaMkhoza, ngingenza kanjani bafundisi ngithole unkosikazi anginaye, ngingamthola kuphi ngiseBergville? Oh lensizwa yakhuluma ngathi ze abekho usiseBergville. Yakhuluma ngathi akekho eBergville, bagcwele wena mfoka Mlambo. Kodwa ke emva kohlelo thatha ucingo sibone ukuthi sikusetha kanjani mjita, sokusetha thina. Asikwamukele moyeni, sawubona. Hayi ingciyo zami namuhla-ke kukhona into engafuni ngazo, bengithi umyeni kuphela ngazi-ke nalaba abanye, kepha asiqhubeke sizame lapho kwezi rate 61010 300 rate
10-10-300 isikhulume nawe. Nangu umama Mabonge Maphumulo Nene uthi amen bafundisi bami ngenilalele sekunjalo futhi sibonge inkosi uJesu Kristu osasigcine siphila. Usabelo kaMzimelo uthi amen bafundisi bami ngicela ukubuza mayelana neqhaza lowesifazane ebandleni likaKristu. Ngicabanga ukuthi kuba ne-confusion uma kufika la kuba nama-interpretations ahlukene. Kusho Usabelo Mzimela. Sikwamukele emoyeni sawubona. Siyamukela bafundisi esiqondo bamkhosi kanye nobamkhona. Sawubona Nkosi yami, uzwakala kahle. Sikhuluma nobani kuphi? Khuluma noSipesihle owangindonge endaweni yase-Adams Mission. Sipesihle, uthini umfowethu namuhla? Ngithanda nje ukudlulisa nje ukubonga and then bese ngisasengifika nombuzo nje owodwa. Mfethu. I-conference ayizona ibemnandi kakhulu. Sakhekile, sakubona futhi ukubaluleka kokuba singe, sakubona futhi ukubaluleka futhi kokushada, ukubaluleka kwezona zophansi. Ngiyabonga kakhulu abafundisi basakhile. Engathi uNkulunkulu angaqhubeka nje asigcine mina ukuze lezifundiso zifike kuphela sikwazi ukudlulisela nabanye. Umbuzo enginawo ukuthi uma sesizulwini njengoba abafundisi bekhazile izolo ukuthi akwendi akugananwa, akushadana, akuzali, akukho ukuzalana. Uma sesingale ngiyokwazi ukubona mina ukuthi lo muntu lo uma sengishadile asaba sezulwini ngokwazi ukubona lo unkosikazi wami emhlabeni kwabantwana bami laba noma konke ukucabanga kwezinto zasemhlabeni nako konke bengikwazi-ke bese ngingasekho ngoba sengazenza ngizibeni kuphela. Siyabonga mfethu, uzolalela emoyeni ubabukhoza uzokuphendula kuloko. Akaphendule nalabo Usabelo okukhuluma ngeqhaza lowesifazane enkonzweni. Nangomunye asizwe ukuthi yena uthini. Ngibingelele abafundisi bami. Ngicela ukubuza ukuthi ngokwezwi likaNkulunkulu yiphi procedure usebuzile lo. Greetings bafundisi, sibonge kakhulu ngeconference yayizolo. Kusho uNana lapha eMgungundlovu. Good evening pastors, ngisindisiwe, sengishadile manje kwenziwa njani mabehlabela amadlozi emzini mina ngingasahlanganyeli nabo ekhaya la ngizalwa khona. Sengiphumela ubala abasangibizi. Sawubona, siyakwamukela emoyeni. Sawubona. Amen baba mithani. Siyaphila Nkosi yami, sikhuluma nobani kuphi? Ngubaba uMsomi mina waseMpenge eAndaben. Baba uMsomi. Yebo baba. Uthini baba uMsomi namuhla? Manje ngibamele baba uhlelo loluhle kakhulu. Ngiyamthanda kakhulu. Luyakha kakhulu. Ukhona umbuzo nje enginawo baba. Baba uMsomi. Endabeni yomuntu oshada nomuntu ongafundiswanga. Ngiye ngikuzwele nje bekusha abazalwane. Kodwa-ke ngiye ngibathathe ngokuthi basho ngokwenkonzo yokuyala. Ngoba inkonzo yokuyala ayibambeleli kakhulu emzalweni njengenkonzo yokufundisa yokuthisha. Ukhona nje omunye umzalwane owashada nomuntu ongafundiswanga ngenxa-ke yaleso siyalo wazithola esethumile engasakholwa ngoba bamtshela ukuthi akasakholwa njengoba eseshada nomuntu ongafundiswanga. Inhliziyo yami yaba buhlungu-ke ukulahlekelwa yilowo mzalwane. Ngazama-ke ukuthi ngimthole, ngakhuluma naye ngamtshela ukuthi hhayi mina angikaze
ngokwesifunda ngaze ngithole la siphiwa khona akasakholwa usewile meshada nomuntu ongasindiswanga. Engikwaziyo ukuthi akufanele umuntu ajole noma alale nomuntu engashadile. Nose kushadile ngazi ukuthi kuyisimiso sikaNkulunkulu ukushada. Lapho yileyo ndawana nje ngicela ukuzwa kuyona kubaba ukuthi mhlawumbe yini engingakaze ngiqondane nombhalo oshoyo ukuthi salokuthi sishade nomuntu ongasindiswanga. Mhlawumbe ukukholwa masishada nomuntu ongasindiswanga. Ngicela nje baba akangisiza lapho, ngiyabonga. Sibonge kakhulu baba uMsomi. Ubaba uMsomi akafunde nje incwadi yabaseKorinte besibili, 2 Corinthians chapter 6. AbaseKorinte besibili sahluko sesithupha, mongaqala nje ukufunda lapha ku verse 14. Uthi maningaboshelwa jokweni linye nabangakholwayo. So ukushada nokudate nomuntu ongakholwa ukuzibophela jokweni linye. Makungaboshelwa jokweni linye nabangakholwayo ngokuba ukulunga kunakuhlanganyela kuni nokungalunga. Ngithi wena usulungile, mangithi ukulunga akusho ukuthi ulungile nenhliziyo enhle, kepha uNkulunkulu usekulungisile wena, wakuthethelela izono zakhe emehlweni kaNkulunkulu, ulungile. Lo ngasindiswa kalungile. So umbuzo uthi ukulunga kunakudlelwane kuni. Kunabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama. Ngithi wena ususa ingane yasekukhanyeni lo yasebumnyameni. So ukukhanya nobumnyama akuhlangane. Bese uverse 15 athi ukunakuvumelana kuni uKristu noBelial yini. Simple. Uverse 15 uthi uSathane noKristu banakuhlanganyela kuni, banakuvumelana kuni. Leya ingane kaSathane, wena ingane kaKristu, akunakuhlanganyela. Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo yini na? Imbuzo le linakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nelezithombe na? Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo njengaloku uNkulunkulu. Iyaqhubeka isho njalo. Ngenxa yesikhathi asikwazi ukuthi sifunde yonke baba uMsomi. Kepha 2 Corinthians chapter 6 ufunde from verse 14 uyena othi cha. Okwesibili kumele sikulungise. Akusho ukuthi njengoba usushade nomuntu ongasindisiwe usulahlekelwa insindiso. Ngoba insindiso awulahlekelwa insindiso ngalendlela abantu abacabanga ngayo. Kepha uzokhonza abanye uNkulunkulu, bazokudonsela ukuthi uyokhonza abanye uNkulunkulu bese bayakususa bayakuphingisa kuNkulunkulu. Baba umfuthu ukhulume kakhulu ngayo lento le. Uzohamba uyokhonza abanye, mathiwa uhambe emsamo fanele uyomsamo uyokhonza abanye oNkulunkulu. Kanti 1 Corinthians 10 uthi mabili amatafula, mabili ama-altare, tafula likaNkulunkulu, altare kaNkulunkulu, netafula lamadimoni. So laba bazokwisa ematafuleni wamadimoni. Usho njalo uNkulunkulu. So in short ngingaphendula ngisho njalo. Kepha kulona iqiniso lokuthi umusunjalo usulahlekelwa insindiso. However, chances are uzosebenzela ubumnyama, especially uma umuntu wesifazane, because uzothiwa ungeniswe ngeinkomo la ushintsha isibongo uzenza into asesibongweni and all of that. It's dangerous. Ingabe uNkulunkulu nje athi absolute no. Mkhathini sisalele 4 minutes, kepha ungaphawula mfethu kule mbuzo esiyibuzekile. Ngicela ukuqala ngalo obuza ukuthi siyokwazi nokubonana ezulwini, wazi ukubona umngami lo ingane zami lezi. Yebo, esikubona eBhayibhelini kukhomba lokho impela. Siyakwazi ukubona uMoses noEliya uma behla ngesikhathi uJesu eguqula isimo kuTransfiguration, behla ezulwini bayabonakala ukuthi ibona. uLazaro mayisezulwini kusabonakala ukuthi uLazaro uAbraham uma evele esezulwini kuyabonakala ukuthi uyena. uJohn mayikhuluma incwadini yesambulo ebona ibandla ezulwini uthi ubona abantu abasuka ezweni kuyilimi ama tribes ahlukahlukene okusho ukuthi identity esanayo manje kuyobonakala ukuthi owakwaZulu lo owaseAfrika lo owaseMelika lo owase-India lo wase-China sobe sakwazi ukubonana. Yebo siyothola imizimba emisha imiphefumulo yethu yokwenziwa perfect singabe sisaba nasono
kodwa uyobe usokwazi ukubona, ngiyombona nje uMandimandi isithando sami ukuthi nangu yena lo, kodwa lapho uyobe sewudadewethu nje esikhonza naye inkosi forever, kungasekho ukuthi sishadile. Yebo, siyobe sisabonana. Omunye ubuze ukuthi ushadile-ke manje sekuthiwa akayimsamo. Ngicathi impendulo yakho mfundisi imthintile naye kancane. Ubushade nomuntu okholwayo indadewethu. Uma ekholwa umyeni wakho, akakhulume-ke nomndeni wakhe ukuthi wena naye anibakhonzi abantu abangasekho. Ngiyazi abathanda abantu bathi bayakhonzwa, kodwa-ke nihamba niyocela lapha kubona, leyo nto ibizwa ngomthandazo. Nihamba niyobonga mase izinto sezenzekile, leyo nto ibizwa ngendumiso. Ngakho noma bengathandi sithi bayabakhonza, kodwa bayabakhonza, inkolo leyana. Benza lento esiyenza kuNkulunkulu, bona bayenza kubantu asebeshonile basemakubo. Umzalwane-ke akavumelile ukwenza leyo nto iyisono, isinengiso esimbi kakhulu enkosini. Noma saba kwaZulu, samaZulu phaqa, kodwa asibakhonzi abantu bakithi, asikhulumi nabo, asizama, asicele lutho kubona, sibonge lutho kubona. Yonke into siyibhekisa kuNkulunkulu. Ma kuthi ubengakholwa, still ungakwenzi, goloza kungcono kuphela umendo, ngoba kumsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke, uthandwe emendweni bese ulahlekelwa ukuphila kwakho, ngcono uphele. And then ke lo encathi umphendule mfundisi okhuluma ngokushada umuntu ongakholwa, elinye ivesi u1 Corinthians chapter 7 verse 39, uPaul uthi umfelokazi esefelwe angashada nombani amthandayo, kodwa kuphela umuntu okholwayo, kuphela umuntu osenkosini. Lokho futhi ku-aplya nakuthina sonke. Ngiyabingelela abafundisi bami, nginilalela abafundisi. Mina I dated umzalwane ebandleni. My mentors knew about that as we process yebandla. But umlisi esadate naye ngezwe kuthiwa usuyashada nentombazane yasebandleni, bayabhala kwi-office likamfundisi. Hawu. Ngalimala emoyeni. Kwaba nzima kakhulu, ngaba inhlekisa ebandleni. Kwaba nzima nokuya enkonzweni ngoba labazalwane siyabonana njalo. I told my mom about this ukuze ngibe nomuntu oma nami. Ngaqhubeka ngakhonza ebandleni until to date ngikhonza ebandleni. Umzalwane impela ke lo mkhathini. Yabona lo umzalwane impela. Uma ngabe umfundisi njengoba kuthiwa kuyi-process yasesontweni le yokuma abantu, hayi umfundisi wenza ubuxokana la obukhulu uma ngabe uyayazi lento umfundisi, ngoba uthi mentor, angazi ukuthi mentor ifaka umfundisi noma ifaka umfundisi. Mangabe umfundisi bengazi impela, hayi sesingam excuse umfundisi. Kanti mangabe umfundisi uyayazi lento aphinda amshadise ngaphazi ukuthi lo, hayi kube nobuxokana impela. Kodwa lo mama noma lo anonymous wenze uNkulunkulu obumangalisayo ngokuxola nokuxolela nokungashinje phansi ibandla ayofuna kwenye indawo. Isifundiso sethu namuhla umfundisi besishumayeza ngayo lento ukuthi kwesinye isikhathi uvela uhambe kwelinye ibandla kanenkinga wena. Kepha-ke sizokhuluma ngayo mhlambe na next week emkhathini, isikhathi asisekho. Mina nomkhathini sithi khumo sekulona lelo hora lesitha eliqabana nathi. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo. Kepha sithi khumbula, funda phela ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo uyi-student sikaMoya Engcwele, hayi sikaKhoza, hayi sikaNkosi, hayi sandoda thizeni noma nkosikazi thizeni, kepha sikaMoya Engcwele uqobo lwakho. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo.